Abaholi bezinhlangano zomphakathi eStilfontein bathi ukubambezela kokutakulwa kwabavukuzi abangaphansi emathunjini omhlaba kuzoholela ekwenyukeni kwesibalo sabashonayo. Bathi umkhankaso Ivala Umgodi uphazamise kakhulu izinhlelo eziqhubekayo zokutakulwa kozamazama basemgodini wemayini. They disrupted the system that we are using, or the Zamazamas artisanal miners are using to send food and people underground and also to surface underground. So once they stood on top of those shafts, what did happen? The supplies that were underground, some artisanal miners ran out of supplies. Then they had the problem of hunger. Izinhlangano zomphakathi ziyakuphika ukuthi kunezincwadi ezibhalwa ngozamazama abangaphansi komhlaba befuna izinto ezithile. There is no way that we can write letters or people can write letters and sneak them, because when a person comes out, it's the police that goes to a person and search them. It's not the community. Kugxekwe isenzo sokuhlukunyezwa kwabanye ozamazama abangaphansi emgodini wemayini. We condemn any act of brutality against people, because we are united today of saving lives. But what we saw in that video really shocked us, all of us as the leaders. Abanye ozamazama abaphuma emgodini wemayini eStilfontein ngempelasonto bavele enkantolo yeManchester Stilfontein namhlanje bebhekene namacala okumba igolide ngokungemthetho nokwephula umthetho okungena kuleli.